Umazinyo unenkinga yamehlo. Akakwazi ukubona ezinye izinhlanzi. Kepha akafuni ukudla isaqathi sakhe. USivinini ihhashi lasolwandle wathi, "Mazinyo, yidla isaqathi sakho." Umazinyo akakuthandi ukunambitheka kwezaqathi. Izaqathi zizokusiza ekutheni ubone kahle, kusho uSivinini. Umazinyo waya kudokotela. Umazinyo noSivinini bahlala balinda udokotela Shezi. Udokotela Shezi wathi, "Izibuko zizokusiza ukuba ubone kangcono." Umazinyo akafuni ukugqoka izibuko. Kodwa izibuko zamsiza ukubona ezinye izinhlanzi. Manje udla izaqathi zakhe nezinye izinhlanzi. Imibuzo. Phendula kuma-comments. Unenkinga yani umazinyo? Yini angafuni ukuyidla umazinyo? Uthini uSivinini ngezaqathi? Umazinyo noSivinini baya kudokotela bani? Udokotela Shezi wathi yini ezomsiza abone kangcono? Yini eyamsiza ukubona ezinye izinhlanzi? Sanibona Zamani Zulu Nation. Mina nginguZamani. Thank you very much for watching until the end of the video. If you'd like a challenge, try watching the video again with the isiZulu subtitles. If you'd like to ramp up your learning, contact us for group or private Zoom lessons. Check out our podcast or get on our mailing list for our upcoming online isiZulu course. You could also join our YouTube channel or Patreon page for weekly deep dives into these videos to get the most out of them. Ngiyabonga kakhulu, salani kahle bafundi.